kulolu hlelo namhlanje silana ngempela sobungaza-ke umkhosi ke womhlanga khona lana ngempela ke sigodleni sesilo ke enyokeni angihambi ngedwa njengenjwayelo khona-ke uMadlovu bathi ihlangene isinodaka ayidingi ngoniwa. Kunjalo ngempela bona ke sifikele lo mkhosi womhlanga namhlanje njengoba sisho nje ukuthi ke namhlanje usuku namhlanje iqembu lokuqala lelekele intokazi njengoba ubona nje emva kwethu ziyakhuphuka ke ikhuphukela lapha ke esigodleni ke enyokeni ke la kwaNongoma la sikhona la kugqugquzela khona ukuthi ke intombi bakithi ke ziyiphathe kahle ziyigcine futhi ke zihamba nenhlonipho. Sikhuthaza nje lokho sithi kasifike nalo hlelo siyakubingelela ekhaya siyaqhubeka nohlela ke sithathe ke siyobona intokazi ukuthi ke zinyuka kanjani nomhlanga. Sachazela kembukela ukuthi sikhona la ngempela ke la sibungaza khona ke la sibungaza khona ngempela komkhosi womhlanga nazo intombi njengoba uyibona sizokhuluma nje neyodwa ukisichazela kabanzi ukuba semhlangani kuyona kusho ukuthini kuona ke lo nyaka wanamhlanje uyaphila sisa kuchazela umbukele ekhaya ukuthi uba semhlangani lo nyaka kuwena kusho ukuthini ungathini kubabukela emakhaya ungathini zona zonke intombi ezisemakhaya kakhona kuphumela zizela sanwa njani igama lami nguNohlahla ngakambatha ngihlala emashini esigodlweni ukuze la enyokeni kulonyaka lo kungenza ngijabule kakhulu. Siyabonga mhlamba ke ngithathe omunye asichazele kabanzi ukuthi kuba khona la namhlanje kusho ukuthini ake sibuze chaza ukuthini kuwena ukuthi namhlanje ukhona la emhlangeni yini ongayisho babukela emakhaya yini enifundiswayo. Sifundiswa ukuthi kumele siphathe kahle singabantu besifazane senze senze izinto zezulu sisebancane sikhule size sibe badala futhi
futhi akumele ukuthi noma usumdala wenze yonke into oyithandayo kumele uqhubeke nokuyiphatha kahle. Uyizele ngempela mbukeli kusona lesikhathi samanje yabona mina ngiyakuthatha ngempela ngikuphindisela kuyena lapha ya uMadlokovu uzokhuluma nezinye intokazi ukuthi ngempela kuba lemhlangeni kusho ukuthini sokhumbula ukuthi kona lo nyaka kubungazwa ke iminyaka engama-70 kwazalwa ke ubayede ungayindawo siyabuya asambe sekuyena uMadlokovu. Nina bezulu eliphezulu nina benkashana kamenze yaphuza umlaza ngameva nabaqovu la ngodolo zazo awushona inkomo kaSoshangane. Siyakhuleka ngempela silake enyokeni kwaNongoma la emkhosini ke khona womhlanga la sithi ke khona ke size ngempela ke nathi siuhlelo Ugubhu Lwami. Sizobona ukuthi ke kwenzakalani bakithi ke imbali zezwe njengoba ubona nje zidlula ngapha emva kwethu nama ngani noma siyazwakala kahle kodwa ngithemba ukuthi izwakala kahle ngoba phela intombi la emva kwethu seyifikile ngempela zithi cha siyahambisa ngempela ke umhlanga uyamemezo kandaba zisho njalo intokazi ngihamba ke nendizamshini angihambi ngeke. Kunjalo ngempela mbukeli kusona lesikhathi samanje sikubingelele sikwamukele kulona uhlelo sithi khona Ugubhu Lwami ngoba sechazile ngempela kuMadlokovu silaka Nongoma la kuzogujwa khona ngempela ke umkhosi komhlanga owenziwa kweminyaka yonke kodwa kulonyaka buke ngathi uhlukile njengoba uzokhumbula ke mbukeli lapha ekhaya ukuthi iphinde ke futhi kuona lo nyaka kubungazwa ke iminyaka engama-70 bakithi ke kwazalwa ke yena ke nje ubayede kusona isikhathi samanje uyayibona ngempela intokazi ziphethe lapha umhlanga zizofundiswa ngokuyigqaja ngomntombi nokuyiphatha kahle kanjalo futhi ke nokuhlonipha nje isizwe nokuzihlonipha bona ungayindawo sothatha sikubeke konke okuzobe kwenzeka nje osukwini ke la namhlanje. Kunjalo ngempela nje ubona nje namanje idlula nje la bakhona ke nomama sibancomayo kakhulu esithi nje bakwethu muhle umsebenzi abawenzayo ngoba ibona bagcina izingane zigcinile begcinela ke ukuthi ke ongangezo lakhe makushalo lusuku abone ukuthi cha isizwe yakhe sisaphila njengoba uyibona nje iqhakazile ke imbali zezwe sithi bakwethu siyanithanda nathi emakhaya bakwethu sawuqhubeka sinivezele ke njengoba manje ziyakhuphuka nje bayinyuka nje seyibheke khona ke esigodlweni sesilo enyokeni la sikhona kwaNongoma siyaqhubeka nohlelo ningayindawo. Ngempela mbukele kusona lesikhathi samanje besiqeda kubona lapha ngempela ke bathi ke ucebo labo beqeda ke kunikeza lapha ya ubayede ke umhlanga njengoba ubona ngempela intokazi ziubeka ke ngempela kumhlanga la kugcwele kunje yaseyiqedile ziyahuba ngempela ziyacula kuhle nje zishaya nayo ke ingoma kusona isikhathi samanje phela siyaqhubeka nalo uhlelo lwakho so lesigaba samanje ungayindawo ngempela sithi shwi sishelela seyitona ungayindawo.